The Bible in the book of Ecclesiastes ithi you don't belong to you, you belong to God. Ungathi hayi yimi lo. Bathi hey ungahambi ebusuku zapho uthi hayi angeke akunomuntu uzongibulala. What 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 what. No. You don't belong to you, you belong to God. That's why uma uhlezi la Greece awuyazi ukuthi kwenzakalani kwakho. And awuyazi ukuthi ebusuku ngo7 kuzoyenzakalani. Uyawazi. You know nothing. Only God knows. When anything is kept secret, what you need to do, be obedience. Right? So ke kunomunye ubhuti, I don't know, it seems like use Free State. He called me last week. Wathi kimi, brother, I have a testimony and I have to give it to you. Athi brother, uhlala ukhuluma nge-rapture nokuthi kusele 3 minutes. Athi mina ngisindisile kodwa ngibone abantu baya phezulu bathathwa nge-rapture. Uthi yena ubone asele. Ubrother ubone yena asele. Asele. Ivoice ifuna amanzi. Ngithi Ivoice ifuna amanzi bazalwane ekhaya. Ubrother uthi ubone yena asele abantu baphakama baya phezulu. So uthi brother ini mabantu mabaya phezulu mina ngiyasala. Athi ngazibuza ukuthi ngisala kanjani ngoba I know ukuthi phezulu kuzoya abazalwane. Nami ngumzalwane kodwa ngiyasala. Athi i-answer mayiza kuye, i-answer mayiza kuye ukuthi usele kanjani. Athi lapha ephupheni makalena abona yena avuka embhedeni. It's a dream. He's still on the dream but ubona avuka. Athi makasusa ingubo uthola ukuthi bekalele agqoke tracksuit. So athi makavuka asusa ingubo uvele tracksuit le alele ngayo. Kodwa in the dream ingathi akagqokanga. Athi ugqoke tracksuit ne kodwa wavuka wagqoka kahle. That means in this dream bekabonisa ukuthi lento le ulala uyigqokile in the spirit world awugqokanga. I-tracksuit into ifuna khona. That's why ngimbuzile ukuthi ibhalweni Adidas or ibhalwe ba angikhumbuli angichazele ukuthi ibhalweni. Because nami ngidlala Ngifuna uku-understand. tracksuit. Nami ngine tracksuit kodwa ayinagama. Oh. Angithi kunama tracksuit anama label. Uma uNkulunkulu athi akafuni Nike kune tracksuit ebhalwe Nike. Kune tracksuit ebhalwe Adidas angithi? Zibhalwa amagama. Kunama tracksuit amanye acheap akanagama. I-plain nje imnyama, i-plain i-green, i-plain imhlophe. You see that? So uthi wabonisa ukuthi tracksuit wena ulele ugqoke tracksuit awugqokanga. Athi makavuka in a dream ugqoke tracksuit yakhe ne but athi ubone agqoka athi in the dream wabona ukuthi khona ngigqoka manje mangigqoka lezi i tracksuit le bengingagqokanga. That's why ngise Usegqokani manje maseyibona segqoka? Ugqoka impahla zakhe. Oh. Njengoba avuka. Uthi makasamangele ukuthi ngigqoke i-tracksuit kodwa ngigqoka impahla ezini and mangigqoka impahla kukhona manje ngigqoka. Ngifile ngathi ngigqokile. Ukuthi ngigqokile manje. Athi uyabona in the dream kusho ukuthi angigqokanga with i-tracksuit, that's why ngisele. Athi immediately kwavela i-picture phambi kwakhe. Inecto. Do you know that? Yini bro? Inecto edaya inwele. Oh. Athi kwavela i-inecto phambi kwakhe. Kwavela i-inecto kwathiwa usele because udaya inwele. See that? And ngakhuluma ukuthi abantu bangadayi inwele zabo. uNkulunkulu Noma ngaba ngodaya umnyama brother kuyafana. Because inwele zakho zimnyama khona manje angithi. Sengisho ukuthi uthi angithi masikhunda okunye sifaka wona udaya umnyama ukuthi zibe strong like ngiyidaye ngiyifake bangipende la. Angithi mina okunye bantu bebenokungipenda esimongweni. Tuthi bangipende konke nalo. Abo manje ngisapenda. Iqala bengipenda nje bemnyama konke. Manje ke bheka ke mina I am 54 ngiyenza 54 this year. Ngithe which month? 7? 7 July. 07 07. Right. Inwele zami zimhlophe, ne? Zi grey. Zenze ubani ukuthi zibe grey? uNkulunkulu uthi uye imisebenzi yakhe, uye atshintsha inwele uma umuntu akhule. Uthi uma umuntu asesemusha the skin is fresh and smooth. Kodwa uma ukhula iskin sakho siya shrink. Uthi umsebenzi wakhe. So uma ayenza umsebenzi wakhe weya ungayi ku surgery ukuthi bayokuayina. Oh lo sebeyaqondisa. Uye ayenza ukuthi abantu babone ukuthi lo uyakhula manje uyaguga. So uthi umsebenzi wakhe ukuthi ayenze ukuthi ushrinke uswaba. So abantu baya ku surgery bayoba ayina babe smooth. So uthi baphikisana naye. So uthi So brother, baphikisana. La uthatha umuntu ngoba kokanje ube usefaka izinqa, bahambile bawumhlinza, bamfaka izinqa, then manje useyayinikela enkosi into, umuntu singayiphela sakhona ukukhipha izinqa, uzokwenza kanjani kuse? UJesu ukhuluma into eyi-one, uthi as long bayenze izinto and manje bathola isample, baya repent, uzobaxolela, athi grace and opportunity. Therefore umuntu udalwe ubani? UNkulunkulu. UNkulunkulu umdale, so ufuna ukumthola aso. Umdale aso, ufuna ukumthola aso. Kodwa sengisho ukuthi uma isekwenzile kanjalo bese ya repent. Maka repenta, lezi zinto le azenzile zisala kulomzimba lo, umzimba lo wasezulwini uba clean, uba holy, ngoba sekaxolisile. Njengamathi sengaxolisa, amathathu angisawenzi. Asuka kulomzimba. So abantu bengalokhu Mawushona, bethi umoya tattoo, wakho tattoo. ungena kulo lo mzimba. Mzimba. Iphi igama lakho likhona ezulwini, then uyangena, angeke basakubuze ngama-tattoo ngoba urepentile. Ngirepentile, angisawenzi, ya. Inkinga iza kumzalwane osindisiwe, afunda iBhayibheli, azwa iqiniso ukuthi do not tattoo, ayizwe ivesi le. Kodwa But uyagijima. mawuthi uyabheka next year seka or next month sekahamba, but uyifundile ivesi le, then iBhayibheli ithi uzobuzwa ngalento ewuyizwile. Angithi uzwile, ufundile, noma ufunda you are quiet, ngithi uyafunda, but in the spirit lento oyifundayo iyangena ngendlela. So uzobuzwa ngalento le uyifundile ukuthi wangithi usindise, you knew the truth. By the way, the Bible say you will be saved and you shall know the truth and the truth shall set you free. Free. So now that you know the truth and it has set you free, why did you go and do this? Because you knew the truth, ufundile ivesi le ithi don't tattoo or do not do this. So wena wayoyenza. Ithi iBhayibheli masifunda, ithi much will be required to whom much is given. That means wena otshelile uzobuzwa ngalento ebuyitshelile, ebuyifundisiwe esikolweni, ngoba omunye sizathi lo akayanga esikolweni, akayazi le ndaba, kodwa lo ufundisiwe esikolweni ukuthi angayenzi kaso. Lo ufundisile kubo, lo omunye lo it's a street kid ne, uhlala ukhulela estradini, kodwa uyathukana, uyatshontsha ne. Because uyatshontsha naye uzoya esihogweni, angeke athi mina bengayazi ukuthi kutshontsha, anginabazali abamfundisayo, yabo, because anybody atshontsha, ayenza into wrong, kunomoya ngaphakathi umkhuzayo. Angithi wabo? Ukuthi i-wrong. Umoya wakaNkulunkulu uyamkhuza. So ke much will be required to whom much is given. Lo wena okhuzwayo uKristu, uyakhuzwa, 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 then ke if awulaleli uzobuzwa ngalento lekade ukhuzwa ngayo. Angithi ukhuziwe? Yeah, so ke all right, so ke kwavela ini, bazalwane? Kwavela Inecto. Inetho. Inecto. Kusho ukuthi ya, kusho wayidayile. So ngiyambuza ngithi, wena brother, makuvela inecto, why kuvela inecto? Uthi bekadaya inwele. So ke ngifuna ukukhumbuza abazalwane ukuthi nginitshelile last year 2024 ngila no brother Chris ukuthi bengidaya inwele mina nosisi wami. uJesu athi why udaya inwele? Ngoba uye atshintsha i-colour yenwele, azenze ukuthi zibe grey, umsebenzi wakhe. Why thina sidaya? Then ke angisadaya inwele, angisadaya inwele, and ngayiletha indaba le ukuthi abazalwane bayithole, bayizwile abazalwane, abasadaya inwele. Kodwa laba abadayayo inwele zabo, it is because they love the world, and iBible ithi when you love the world, you become the enemy to the Lord, because when he warns you or rebuke you, you become stubborn, ngoba uNkulunkulu uyakukhuza kule nto and wena uyayithanda, then you become the enemy, ngoba ukukhuzela le nto wena uthi, mina ngiyayithanda." Ngoba ngiyakhumbula kunomunye usisi uke wangithumela imessage athi, "Brother, manje sigqibhezana, what what what." Ngithi uNkulunkulu akasifuni kumzalwane. Athi, "Hayi, mina ngiyasithanda." Sengizasikhulumela, hawu, uzasikhulumela makafika lena. So i-question yami kanda ukuthi uke wakhuluma no-president wena wala e-South Africa? Uke wakhuluma naye? Uke wathi, "President, ngifuna ukuchaza something"? Unama-bodyguard and ubhizi, uhamba ngeplane, uyale. Wena ufuna ukuyochaza. uMandela bekakhona. uMandela bekakhona emhlabeni, angikhumbuli ngimbona la duze na nami, andlula la ngasesitolo or anywhere, angithi wabo? So uma uthi yena, uma athi yena uzasikhulumela kuJesu, uzohlangana kuphi na? Ngoba une una 200 million yama angels lapha ezulwini abazodila nawe egeyidini. Those are the angels. Before uhlangana ne-King of the Kings, ngoba King of the Kings uhlangana nabazalwane who are righteous and holy, not any Christian. Amen ke. Amen. So usale because of inactive. Inactive. Beka die, Yeah, kodwa ngiyabona. unenhlanhla because he is still alive. I-warning ngiyitholile phela. So ubonisiwe ukuthi i-rapture uzosala uma lokhu udaya inwele. Stop doing this, stop dyeing your hair, repent and live a holy life, right? Because the Bible in the book of Ecclesiastes ithi you don't belong to you, you belong to God. Ungathi hayi, yimi lo, bathi, "Hey, ungahambi ebusuku zapho," uthi hayi, angeke, akunomuntu uzongibulala, what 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 what. No, you don't belong to you, you belong to God. That's why uma uhlezi la Greece, awuyazi ukuthi kwenzakalani kwakho and awuyazi ukuthi ebusuku ngo-7 kuzoyenzakalani. Uyawazi. You know nothing, only God knows. Wena, anything is kept secret. What you need to do, be obedience, right?